Thank you. Siyabonga. Siyabonga bakwethu kakhulu ukuba khona kwenu namhlanje. Abaholi bonke abakhona njengoba sebe khonjiwe bashiwo kwenziwa konke. Siyabonga ukuthi nibe kanye nathi namhlanje. Leli cala silihamba isikhathi eside. Angaze ngilibone nje. Angikhumbuli ukubukhona umuntu wakhe wahamba icala elodwa iminyaka ngeminyaka. Kujwayeleke ukusehlela lokho. Kuyenzeka ke ngesinye isikhathi abantu bakuqonde nje. Sengeke ngangena ejele kungenacala. Ngadonsa impela ngaze ngaqeda isigwebo. Namhlanje akekho ngathi ngangenzeni. Isimanga ke lese siyesibonisa ukuthi thina bantu abamnyama sikakhululeki. Kusadlalwa nje ngathi abantu abathandayo. Besizena lapha ke namhlanje ukuzolalela. Lisathethwa. Kodwa abameli bethu bathi lake lathethwa kanjani icala labantu ofakazi abangasekho. Bebabuza ke ukuthi ake nisho ukuthi ubani ozonikeza ubufakazi. Ingakho ke unobhala ethi hayi lizophela lecala. Ngifuna ukunibonga ke ngoba yonke leminyaka njalo nje beniba khona ukuzosinikeza amandla ukuthi sikwazi ukulithetha nje liphela. Siyaqeda ke manje. Liphela kahleke. Liphela sesinomkhonto wesizwe. Futhi sesizothatha izwe. Ebese silungisa konke konakala. Ebese senza nokuthi kungaboshwa abantu basukelwe nje. Ngiyethemba ukuthi sonke siyawubona ukuthi umkhonto wesizwe uyakhula. Wonke umuntu ukhala ngomkhonto wesizwe. Noma babhali ke laba babhalayo babhala babuye bashiye kunye. Sijabulela ukuthi sesifuna ukulithatha manje safuna ukudlala. Baye basirobha kulonyaka ophelileyo. Ngeke ke besasirobha manje. Ngoba siyovota sonke. Votela umkhonto wesizwe. Kufanele ukuthi sikwenze lokho bantu bakithi. Uma singakwenzi bawolokhu bedlala ngathi nje. Ngoba noma sikhala ngokuthi abantu abamnyama kodwa kukhona abanye abazenza belungu. Uyabona nje kukhona into kade beyibiza la ngazi ukuthi kuthiwa yini. Lokuthiwa yamaphatha ahlangene kuthiwa yini konje? Yini? Uyabona labo bantu abalapha.
abasishiya sila bayohlangana nabelungu kulento enithi i-DNU. Uyabona ke ngiyafisa ukuthi sibatshene bonke abantu bakithi ukuthi isikhathi sokuthi sithole inkululeko epheleleyo sesifikile. Singabayeki nabathi mhlawumbe bakwamanye amaphathi nibatshene ukuthi hayibo ababoneni ukuthi izwe sekujikile na. Umkhonto wesizwe iyona nsika yethu esimisile ukuthi sibe lento esiyiyo. Singabadedeleki abanye abantu, singasho ukuthi hayi angivoti mina, angivoti mina. Uma ungavoteli thina uvotela ba. Lokhu nje kuyisenzo sokubonakalisa ukuthi hayi yithi lapha sikhona. Nongathandi uyozathanda ngoba yithi abantu beqiniso. Asishongo ukuthi umkhonto lo wesizwe ngoba sidlala nje. Besikhuluma indaba eserious kabi ukuthi thina mase siphethe umkhonto siphethe kokugcina bangakuphatha konke. Kodwa nje mase siphethe umkhonto ngisho ngabe uphethe isibhamu sikubulala nawo umkhonto. Asazi nikwenziwani esandlwana, sabenzana esandlwana ngomkhonto. Angifuneke ngelinye ilanga mase kuthiwa bekukhona ukhetho, hawu basehlulile basirobhile. No, siyezwana, siyawaqeda amacala ngoba wekho kakade. Akeke ngixoxele ngaleli cala. Ngenkathi kuthiwa kufuneka kwenziwe ikhali lezi ezikuleli cala, ngangisela ngangakayi enational, ngangekho ke into eneyixoxwa kwiPhalamende eli-national. Ngangikhuluma mina kuleli phalamende lala. Nganginikezwe umsebenzi okubeka noma ukulungisa izinto zomnotho wala. Ngangekho nje kukhulunywa ngayo. Umuntu owaye umongameli ngalowo nkathi kwakuwubaba uMandela. Iphini lakhe ku ubaba Thobani konje. Oh, uThabo Mbeki. Bese ngicishe ngamkhohle. Ibona abantu ababexoxa leyo nto ukuthi kwimali yaphi kuthengwa phi. Mina ngangila ngathi ngifika le kwase kuthathwa inqumo zaqedwa. Kodwa mase kuthiwa khona abantshontsha kwathiwa uZuma. Angazi namhlanje nokuthi kwakuxoxwana ngoba ngangingekho. Kwase kuthiwa hayi wenza ubugebengu nenye insizwa yala. Naye ayingekho lapha kodwa yena yasomabhizinisi angiyazi ukuthi ayenzani. Sengijahwe kwaze kwaphela iminyaka emibili ngijahwela ubala. Kuba njalo ke abantu uma bengakuthandi. Abanye nje kuphela abashinto lapha ngathi yimo lo. Nanku umhlolo ku. Kuthiwa ngathathwa ngasiwe Robben Island ukuba ngiyoba ispy. Kithi nanku umhlolo ku. Hlalile kuze lishumi leminyaka lonke. Uhlupheke kodwa nawenza konke. Mina ke ngiyayizondelwa nje. Ngiyayizondela nje. Kodwa abantu abangizonda yinsizwa kakhulu.
abangezona insizwa abangizondi. Angisho lezi insizwa zangempela ziyangithanda lezi. Ngisho ezinye izithile. Bakwethu ngibonga kakhulu, ngijabula nje ukuthi umdlandla wethu usekhona. Njengoba sithatha isinqumo okwesibili ukuthi siyalithatha izwe lethu ngokugcwele okutheswi, senze likhulu ngisho ingilozi ziyagxuma ezulwini ukujabula, ziyagxuma. Ngoba konke esikwenzayo asizondi muntu, sifuna nje ukuthi ezweni lethu siphile ngokuthi nathi sibe abantu. Ngifuna ukuphinda la ngoba ngifuna ukuthi uma sesiphethe sihluleke, sesabe abantu, ngoba phela sayikhuluma nje indaba sesicabanga ukuthi konke sekulungile. Lento kade ishona ubhala la yemali ebibangwa lapha eParliament, awukazi uyibone lento. Abantu bakithi abamnyama yiba bathi asifake kuhluphekeni. Akufanele ke sithule, sekufanele manje uma kukhona into enjalo siphume kuwo wonke amadolobha siphike ukuthi ngeke yenzeke lento. Ngikusho lokhu ngoba sihlalile sabukela kuthengiswa izinto zethu. Ngoba kuthiwa kukhona into ekuthiwa uhulumeni, right? Uhulumeni abantu abasuke bewine ukhetho, ebese ke benikezwa ilungelo lokuthi baphathe izinto zethu, right? Sengathi asazi ukuthi izinto ezethu. Uyabona nje uhulumeni usuke ethunywe yithi esiye sivote abantu leyo party iwine, suke sithuma ukuthi ayisiphathele izwe lethu, phathe nemali, phathe konke. Benze njani abantu bakithi? Bathatha bathengisa izinto zethu singabavumeli. Bathengisa amabhanoyi, bathengisa yonke into, beze bethi sithengisa lokho. No, okwethu. Ngifuna niyazi lento kuma nanicabanga ukuthi mhlambe okwabelungu. Uma lo uhulumeni ehluliwe uyasuswa kungena omunye. Uphathele thina yithi abanikazi bezwe, yithi abanikazi bomnotho, yithi bayonke into. Asingahlali nje sibukele. Sinelungelo, singasukuma ngelinye ilanga sithi ayehlele imali. Makusho thina kusho abanikazi bezwe. Asizazi ukuthi yithi abanikazi bezwe. Uma uzokuthiwa imajority yithi abasuke sikhethe abantu ngalesikhathi. Ningacabanga ukuthi abanye abantu sinelungelo, singasukuma la sitshena abantu ukuthi sifuna ingane zonke ziyofunda, imali nansi yayiqhamuke. Ilungelo lethu lelo. Kodwa bayebenza sengathi iyenziwa abanye abantu okanye izinto zikahulumeni. Uhulumeni uthunywe yithi. Siyezwana. Asijahenike. Uyabona nje icala lethu lokuthi sarojwa liyangena manje. Kubalulekile ukuthi ke senze lento eyenziwa insizwa eyahamba ngeenyawo. Ithi liphi ivoti lami? Thina kufanele sibuze laba banjonje ivoti lethu ukuthi liphi. Singathuli sengathi asivoti asirojwanga. Noma yini nje.
uyabona nje ufuna ngelikila ngasithi sifuna ukuhlala edolobheni manje safuna ukuhlola elokishini yithi esithandayo asingabuki sihlushwa kungafanele yithi abanikazi bezwe akunjalo asingathulika senze lokho esikwenze manje kule mali lebekuthiwa ayikhushule ngoba eyethu njengoba singasebenzi kufanele sithi funa ukusebenza sime lapha sithi kulonyaka akekho umuntu ongezusebenza uma kunjalo nalo othi uhulumeni akangaholi sonke sihlulwa yini kusho njalo singesabi uyabona ngamzukwane salithatha leli kude buduze nje niyobona kahle niyobona ngo-C uyasazi leso zingisi bona izinto ngo-C asingayeki uma kukhona into esiyibona ukuthi ayihambi kahle asingayeki nje ngoba ilungelo lethu izwe elethu angithi uma kuyovota kusuke kuvota thina sizofuna ukuthi sokufuna ukuphathwa kanjani silalela laba bebethi uma nje ngike ngathatha baphatha kanje abantu ebesithi hayi uright kanti basuke bedlala ngathi angifuni isikhohlwe ukuthi izwe elethu singesabi awuthina ke sini badoda uyazi ukuthi kuthiwa lento le nami kuthiwa ngehola kuthiwa i-party noma i-organization uyasibona ukuthi thina abantu abamnyama sinama-organization amangaki nqwaba ngoba senza iphutha lokuzihlukanisa singabi neningi lokuphatha izwe lethu into elula kangaka engenziwa ngisho ingane encane thina siyibona umkhonto ke hawu madoda umthunzi wokuphumula umthunzi wokuphumula thina esahlupheka siyabonga kakhulu ukuthi engaqondi makhwekhwe ukuthi thina sizimisele manje isizwe sizimisele ukuthi siphathe wonke umuntu uyabona ke oyekayo okwakhe lo thina umkhonto wesizwe awubakwethu okwambe kukujabula nje kunibona bona nabaholi beseduze kumnandi ngibone nothando lwethu lokuzithanda nje njengathi ukuthi abaqonda abaholi abaqondile yini aniqondile hayi ngizobatshena ukuthi abaqonda uyabona ke niyavuthwa ke manje umholi akaqonda anisabesabi manje balungile kodwa lapha no balungile lapha balungeka bathi ngo ngizobatshena ukuthi abaqonda bazoqonda don't worry okay siyabonga ke ilokhuzana icala belisathethwa nganoma sebekuphela alikapheli basathetha basakhuluma ke ngale mina isizathu sibangela ukuthi ngisheshe ukuza la nginohambe ngilithathayo oluyeswazini so angizwe ukuhlala ke kakhulu nami sengizongena indlela abaholi bazobuyela lapha nabanye bazobuyela kuhambe konke niphile nje
nibe abantu abazimisela ukuthatha izwe labo. Umshini wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami, we baba. Umshini wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami, we baba. Umshini wami. Umshini wami, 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 umshini wami. Umshini wami, we baba. Hawulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Ay, when uyangibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Ay, wena musu ngibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Hawulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Hayi wena uyangibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Hayi wena musu ngibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Kusale kahle bakwethu, siyabonga. Thank you very much.